Let's gaze indaba ze-1 KZN TV fundelo samukeliso kaNqulunga ngikubingelele mbukeli nazi-ke ihamba phambili usukwini namhlanje. Owezokuthutha ukhala ngezamalambu alihlaza abasuswa bakhala ngomhlaba ngezigudle ulwandle kanti DA imemezele ezogadla ngaye eThekwini. Ungqongqoshe wezokuthutha KwaZulu-Natal uSiboniso Duma uthi-ke bazoqinisa umthetho ngokusetshenziswa kwamalambu ezikhulu lawa abizwa-ke ngama-blue lights. uDuma uthi basanda ukuvimba-ke izimoto zezikhulu iphini lemeya kumasipala iNongoma kanjalo nosomlomo masipala wase-Eastern Cape bobabili laba bebephula kumthetho ngoba bebangahambi namaphoyisa. Usho kanje uDuma-ke ibambe isithangami nabezindaba enkundleni ezemidlalo endishini embali eMgungundlovu okuyilapho bezobamba khona inkonzo yesikhumbuzo sabafundi abahlanu abadlule engozini yetekisi elalibayisa esikoleni. Ungqongqoshe wezokuthutha KwaZulu-Natal uSiboniso Duma uthi izivimba umgwaqo zitshengisa ukuthi umthetho uqinile kulesifundazwe ingakho bebambe izikhulu zomasipala ziphula umthetho womgwaqo. Last week kuyokabanjwa uDeputy Mayor wasemkhandlwini wakaNongoma Municipality ethola no blue light no green light no 2 white lights. Uma sesixoxisene-ke sithola cha kwakuyena kodwa sabe sesiyacacisa ukuthi ubani kufanele beno blue light. Kuyiqiniso ukuthi-ke u-blue light-ke umuntu ofana ashayela imoto no-blue light umuntu otrained as a traffic officer correctly wathola certificate, umuntu oyiphoyisa, umuntu oyisosha abasuke bedrive principal bayayazi imithetho nayo yonke lonto. Sithe kusuka nakhona lapho kwatholakala ukuthi from Eastern Cape nakhona ukhona-ke esimbambile usomlomo wakhona waseWillimadikizela Municipality nakhona bebegijimele e-airport. Udaba lakhona-ke sanota sibopha abantu abaningi kule insuku ngoba izivimba mgwaqo siyazenza sifusele la sikompilo ukuthi KwaZulu-Natal alifakwa nje libuya nesaphula umthetho. uDuma uthi kulaba abathwala izingane zesikole bekhokhelwa uhulumeni balohlelo lokuthi imali ingapheli unyaka uphakathi. Sebenza kahle-ke noNgqongqoshe uMC Hlomuka wezemfundo owenza umsebenzi omuhle kakhulu ngokuthi KwaZulu-Natal ibe number 2 eSouth Africa ezweni lonke. Kusho ukuthi-ke ezinye zezizathu aziqaqishayo uNgqongqoshe ukuthi vele ukuthi kuneyingane othola emakhaya nje kuneyingane zizothambe umuntu uhamba 7 kilometers uhulumeni wabe siyangenelela ukuthi-ke kube khona lo hlelo leskola transport ukuthi silungise. Kanti uDuma uqhube wathi izimoto ezithutha abafundi mazibe sesimweni okanye zizoshaqwa ngabomthetho. Sibe sesilungisa lokho eskola transport esiqondene privately ukuthi uHOD wethu uMsimangaliso ngoba akwazi ahlangana nomanager wasemkhandlwini wasemsunduzi benze sure ukuthi benze ucwaningo nokubheka ukuthi eziphi lezimoto ezingena emgaqweni zingenawo ukuhlolwe kahle zingenayo amaphepha anele so that sokwazi ukuthi sizibophe nabanikazi bazo futhi bajeze ngoba sigcine kuphumene emphefumulo. Niyazi ukuthi sigcineke emhlabeni labantu abawu5 noma izingane eziwu5 bese kufanele sizilungise sidlulile udaba lakhona. Inyanga izokuthutha umfumfu uzoqala ngokuthetha kweziqu kamaphoyisa omgwaqo abeqeqeshwa ukuthi transport uthi makuqala October kufanele kwenza izinto sithi ukukhuphula igiya siveza kodwa soqala ukuthi sizoveza abafundi abakade besecollege abazotholakala sebesemgaqweni yethu benamadiploma abo bekuhlangeneke emkhandlwini wakhona eMgungundlovu ukulungisa leso simo ukuze basizakala abantu. Sicabanga ukuthi-ke lokho kuyasilekelela kusisa phambili iprocess yakhona. Ezindabeni ze-1 KZN TV ngu-Ayanda Dube ngisembali eMgungundlovu. Inhlangano emela abantu abasuswa ezidaweni ezigudleke ulwandle enyakatho yesifundazwe iMangozi Kosi Bay Displayed Community ithi-ke ikholwa ukuthi-ke umphakathi wasuswa ngendlela engekho emthethweni ngesikhathi-ke kuklanywa umngcele wendaba yezokuvakasha isimangaliso Wetland Park. Lowo-ke ongumxhumanisi wale nhlangano uJeremy Ngomezulu uthi bafuna ukubuyisela umhlaba abasuswa kuwo ngoba-ke akukaze kuxhunywane nabo ngendlela efanele ngaphambilini ngesikhathi-ke besuswa ezidaweni zabo. Amalungu omphakathi waseMangozi ahole imashe nokuthula abeyibhekise kusimangaliso Wetland Park ukuzozwalisa izikhalazo zawo ngendawo athi kasuswa kuyo ngongemthetho ngeminyaka yama-1980s. Inhlangano emele abantu abasuswa kulezi ndawo iKosi Bay Displaced Community ithi sizame izikhawu eziningi zamaxhumana ngendlela nomnyango kahulumeni eqondene kanye nesimangaliso Wetland Park kepha abasitholeka izimpendulo ngokususwa kwabo. Inhloso namuhla yokuba nale peaceful march bekuwukuthi sesizame amalinge amaningi ukuba ikhungo okuyizona
esizibona zisicindezele kusukela kulabo abangakwazi ukuthi baphelelise ukubuyiswa komhlaba wethu owathathwa ngalendlela esengiyichazile. Safaka iland claim ngo-1995 kodwa kuze kube namuhla lo land claim ayika resolve. Ukukhala kwethu kubhekiswa kuma department okuyi department yakwa Department of Fisheries, Forests and Environment u-DFFE, naye ngokunjalo ne-directorate yakhe ne-agency yakhe okuyisimangaliso. Laba bathi ngenxa yokuvalwa ngaphandle bafuna ukuba ke kubuyiselwe kumhlaba ezandleni zabo. Umhlaba esasuswa kuwona kulaba basukayo kufanele ubuyiselwe phela kubanikazi bawo. Shiya amanxiwa lena amanxiwa zindawo la kwakhe akusasakhe khona okunamasimu okunomfula owawusisiza ngasohlangothini lwalabo abanama fish crawls. Sishiye obaba mkhulu bethu okhokho bethu. Imithetho yashawa uhulumeni ngesikhathi yenza ke umklamo wesimangaliso Wetland Park, umphakathi uthi kwaphambana nenhlalanhle yawo. Uma utholakala lapha emfuleni usidwebela ufishi uyaboshwa noma udutshulwe ubulawe baningi esesihamba phezulu kwabo esebafaya. Njengoba ngikhuluma mina ngisekomidini yekhalazo zomphakathi ekade silwela amalungelo yomphakathi yonke le ndawo, kodwa still namanje ukuphumelela sikakakutholi. Namanje sisekhona sisalwa njengoba siqhumeka amakomiti emaningi kukahle impela sifuna ubuzwe bethu sithole amalungelo ethu endaweni esikiyona, asingaphazanyiswa omunye umuntu ezosishayela umthetho singamazi. Ngokukhulumela ke isimangaliso Wetland Park ubheki Manzini uthi udouble thinta komhlaba umphakathi okhalaza ngalo alukho ke ezandleni zabo lusezandleni zahulumeni. The pieces of land vele atlenyiwe amanye awo atlenywa imphakathi esebenzisana kahle kakhulu nama structures ahlukahlukene. Udaba ke ulivezayo le ndaba yomhlaba, udaba lomhlaba imithetho yonke ayibhalwa isimangaliso. Imithetho engamela indaba yomhlaba ine department yayo nje. Thina njengesimangaliso Wetland Park Authority sinikeze igunya lokuthi simanage njengentity kahulumeni ukumanage leli park. Imithetho as a World Heritage Site and a protected area inemithetho ebhaliwe kahulumeni. Ngesikhathi kumphakathi wedlulisela ke ngohlu lwesikhalazo kwiziphathimandla zesimangaliso Wetland Park ube usunquma ke izinsuku ezingama30 ukuba ke sibuyise izimpendulo. Ezindabeni ze1 KZN TV kuba iNkosenhle Mthembu eMangozi kwaMhlaba uyalingana. Oyifolosi le-DA kwesobumeya eThekwini uHanni Forson uthi ke ubugebengu nokubuyisa isithunzi saleli dolobha izona zinto ke ezizohamba phambili kumkhankaso ozoqala namuhla kuze kubeke kungena emandleni. uHussein usho lokhu ke ethula inkulumo yakhe emva kokuminyezelwa ngokusemthethweni ke yileli qembu. uHanni Forson uthi uma enganika ithuba lokuphatha itheku ukuthuthukisa ingqalasizinda yamanzi kuyohamba phambili. And while hard-working citizens are paying for water that is wasted into the ground, our city government now wants you to pay an additional tax to clean up the mess that they created in the first place. Instead of investing in the infrastructure, they squandered the money, and we're all suffering the consequences of corruption and mismanagement. We can change that, and I know we can. That is why today I commit to the residents and voters of eThekwini that infrastructure maintenance and investment will become the single biggest focus in our budget when I am the mayor of eThekwini. We will ensure that we stop the billions of rands of wastewater every single year. Umholi we-DA kuzwelonke uthi sekwanele ngezithembiso engafezwa emphakathini nenkohlakalo kulomasipala. For too long, communities like Chatsworth, Phoenix, Umlazi and Inanda have been forced to live with broken streets, broken services and broken promises. And we have had enough. Have we had enough? You don't sound sure of it. Yes.
Do you want another 5 years of broken streets? No. Do you want another 5 years of ANC corruption? No. Do you want another 5 years of politicians who've turned their back on you and care only about their families? No. No. Well, these are desperate times. Umholo we-DA kulesi sifundazwe nophinda bengungqongqoshe zezimali uthi ngumasipala iTheku ngaphathwa i-DA bayonciphisa imiholo kwiziphathimandla ukuze imali eningi izwa kwintuthuko yomphakathi. We will make sure that every single rand is spent on service delivery and not junkets and waste of money and salaries to city managers that are earning more than the president of our country. Those days will stop. We will make sure that the money is spent where it has to be. And the reality is, we talk from experience. The president acknowledged that. The DA talks from experience. Where we govern well. Look at Umgeni. The mayor is here today, Chris Pappas, rated the #1 municipality in KwaZulu-Natal for service delivery. Kutebogo Sibisi, wezindaba ze-1 KZN TV, kuJanet 261, ngiseThekwini. Abafundi bezikole ezahlukene endwede bacotshelelwe ngolwazi kwizifundo abangazifunda ukugwema kokwanda kwentsha ehlezi neziqima ekhaya ngenxa ke yongaqasheki. Lose inkinga olokuqeqeshelwa imikhakha engenawo amathuba omsebenzi. Lokho kuvele ngesikhathi kusigethwe ingqungquthela yokucobelelana ngolwazi lomsebenzi kulabo ke ababhuquza emakhaya neziqu kanye nabafundi endwedwe. Yenye yeinkinga ekhanda ukugqoza kwamathuba emisebenzi ukuthi abantu baqeqeshwe emkhakheni engenawo amathuba emisebenzi. Ubukhona bethu ke la ukuthi sithi nanka amakhono enwadingayo, nanka amathuba akhona kumanje nasazoba khona ukuya phambili. So leyo alignment ibaluleke kakhulu ngoba uthola ukuthi abantu baqeqeshiwe banezitifiketi banama degrees kodwa abawathola amathuba emisebenzi ngoba bafundele izinto engakho available kwini kuma sectors omnotho. Lo mkhankaso ujikeleza kulo lonke elakuleli kanti usukwazi ukuhlinzeka intsha engaphezulu kwekhulu ngemfundaze ebanika ithuba lokungena bagxile emkhakheni ehlukene kwezokwakha. Ukhuthazwe abebeyingxenye lohlelo uba ke basebenzise ithuba lokuzithuthukisa ngamakhono ayisidingo njengamanje. Things are also changing because of the climate change. Indlela ebesakha ngayo before kudinga ishintshe manje ibe more resilient, ibe more friendly toward environment esikuyo. And therefore we're coming to say this is the opportunity for all unemployed graduates to link them with the construction sector. But we say this is the opportunity for abantwana bala kungaba abaselihle ithemba esebenzile kumbe lapha eNombika ukuthi bakwazi ukuthola lamathuba. Lolu hlelo luthakaselwe abebeyingxenye yalo. Okuzosiza kakhulu because abanye bethu kuyimanje abazazi ukuthi bafuna ukungena kiphi imkhakha, so kuzochaza kabanzi ngemkhakha ekhona kuzosiza ukuthi umuntu agcine sazi ukuthi ufuna ukukhetha ini. Ezindabeni ze-1 KZN TV kube uNtomo khona Mvubu endwedwe. Sithishelele etolo sibe siqhubeke nazo indaba zethu. Sikwamukele mbukelezo nake indaba ze-1 KZN TV nazi kwekuyizona ehamba phambili osukwini namhlanje. Owezokuthutha ukhala ngezamalambu alihlaza abasuswa bakhala ngomhlaba ngezigudle ulwandle kanti i-DA imemezele ezogadla ngaye eThekwini. Ungqongqoshe omnyango wezokubusa ngobambisana nezindaba zomdabu esifundazweni umfundisi uThula Sizwe Buthelezi utsheleke amakhansela ngaphansi kwesifundo eHerigwala ukuthi ke angabheki ukuthi ke abantu bakhonza kweliphi ibandla uma kuvela kamathuba emisebenzi ngoba kamatoho akhishwa uhulumeni afanele wonke abantu baseNingizimu Afrika. Ushengo usho kanje namuhla kuqhubeka kombukiso wokulethwa kwesiza emphakathini nokubanjelwe kweSoweto Hall eXhopo. Njoba silapha eXhopo namhlanje ngaphansi kwesifunda iHerigwala district besizoxhumana nenhlaka zomphakathi
okungama ward committee nama community development workers ukuzohlola ukuthi intuthuko iyafika yini kubantu nokuzobheka ukuthi izikhalo nezincomo eziphakanyiswa abantu ziyafinyelela yini komasipala nasemnyangweni kahulumeni ehlukahlukene. Kube intokozo ke masifika lapha eXhobo ukubona ukuxhumana okumangalisayo phakathi kwamakhansela nomphakathi. Bekukhona namakhosi asendlunkulu, kukhona nezinduna, kukhona befundisi okuveza ngokusobala ukuthi ukuxhumana phakathi kweinhlaka zobuholi kusezingeni eliphezulu. Abantu bayibekile imbono yabo ikakhulukazi ukuswela amathuba emisebenzi okuqondanise nentsha kakhulu. Kukhona babe nenhlanhla yokuthi bahlomule ngemishini yokuthunga, imishini yokugunda utshani nokunye okwehlukahlukene okuwumsebenzi wezandla esikhuthaza ngakho ikakhulukazi abantu abasha ukuthi kube khona abakwenzayo ngezandla zabo. Kanti amakhosi asendlunkulu abethamele lo mcimbi alushayele izandla uhlelo lukaNgqongqoshe. Sisukubonga kakhulu kumhlonishwa uMEC umfundisi uButhelezi ngokwale program ayenzayo ezokwethula into yokuthiwa imakhosi legacy plan kanye nokuthi ke namhlanje bezosiqwashisa ezosihlomisa ngezikhala ezikhona kuhulumeni kakhulukazi kuma CDW. Kufanele ngabe lapha eRigwala sinama CDW awu61 kodwa njengamanje sinama CDW awu35. So ke kubaleke kakhulu ke lokuthi ke enye yengxenye azoyethula yokuthi ke kuzovuleka izikhala zemsebenzi ngoba abantu laba asingathi masebeqashiwe sinabantu abawucishe almost half of 61 abazoqashwa njengamanje. Khona manjalo esekela meya kulo masipala uZinhle Miyi uthi baningi abantu abahlala kule ndawo abazozuza kulolu. Ngicabanga ukuthi kusisize kakhulu ukufika kwakhe ukubenefisa kwabantu abawu50 kulo masipala akuyona into encane into enkulu kakhulu. Sabuye sajabulela futhi ukuthi kunabanye abahlomulile bemphakathi yethu ohlomule ngemishini wokugonda utshani waphinde futhi kwabakhona ohlomulayo ngokuthi aphiwe umshini industrial wokuthunga ozothungela iprovince iyonkana amaphinifa azowathatha uMEC awayise endaweni lezayisebenzayo zonke. Kusijabulise kakhulu lokho. Iwene umshini wokuthunga ngenxa yababu MC oncome iphinifa engiligqokile. Shukuthi ke mina ngizobonga ukhazini wami owangipha le phinifa as a gift. Shukuthi ibusiness la khazini wami lizothuthuka liye phambili nami sengizoqala manje ngifunde ukuthunga. Ngijabulile ngokuthola isipho bengasilindele from uNgqongqoshe. Ngasithola kahle futhi kuqala nehlobo kuyanetha. Ngiyacabanga ngizowathola nama customer azokwazi ungilekelela ukuthi ngiqale business elisha ebengingakaze ke ngizitshela ukuthi ngingase ngibe nalo. Ntando yenkosi Dlamini ezindabeni ze1 KZN TV. Ngibika ngiseXhobo. Inkosi yesizwe sasemacambini uMthokozi Simathaba uthi ke kumele kungalahlwa amasiko ukugijinela izinto zasentshonalanga ekhuluma ke nezimbali zindaba uMathaba ngenkathi ke kuqhubeka umcimbi okubungaza amagugu emathuba esizwe uveze ukuthi ke ukuhlolwa kwezitombi ngasiza kakhulu ke kulusaneni nokukhulelwa kwamantombazane amancane. Inkosi yesizwe sasemacambini enyakatho nesifundazwe KwaZulu-Natal ibungaza inyanga emagugu nesikole amathuba esizwe. Kenkathi inkosi ikhuluma nabafundi inxuse ukuba abafundi basiphathe kahle ukuhlanganisa amantombazane kanye nabafana. uMathaba uphinde wasola kakhulu uhulumeni wakuleli kokunikeza abantwana amalungelo okudlula abazali. Umsakazi siyagqugqumezela kakhulukazi entsheni ukuyiphatha kahle ukugqugqumezela amasiko uthi mayibuyele emasisweni. Siyafisa ukuba njengoba nothisha simenyiwe lapha esikoleni kulesi sikole esikhona lapha eMacambini ukuba izingane nakozinye izikole behlangane ngcono kube imbumba kube into eyodwa ngalelo langa bazobe benza ngosuku lodwa. Abantwana bethu bekwazi ukuyohlolwa bekwazi ukuthi futhi nabafana bekwazi ukukhuliswa. Into enkulu kakhulu uhulumeni wethu esamvota lakho nesimthandako amalungelo othatha wanikeza kakhulukazi ebantwaneni. Sashiwa thina njengabazali siyafisa ukuba uhulumeni ongenani ingane ikwazi iphinde ihlonipha abazali ngoba nje sihlukumezeka nje kangaka ingane zethu
zinamalungelo amaningi. Uthisha nhloko kulesi sikole uSabelo Khumalo uthi kubalekile ukuthi izingane zingakhohlwa lapho zisuka khona ziphinde zibeke phambili nenhlonipho. Usuku olukhulu kakhulu ke namhlanje ngoba sivakashelwe ngisho inkosi yesizwe sasemacambini sithe sicela ifike nje izokhuluma nezingane ikhumbuze ukuthi kubaleke ngani ukuthi umuntu azazi ukuthi umZulu, umXhosa, umSwati, uMpedi and sifuna ukubuyisa into einganeni ukuthi zithembe, zithande, siqhubeke nenhlonipho bathina njengabantu abamnyama siyakholelwa kakhulu enhloniphweni. But namhlanje kakhulu nje sifuna nje ukufaka lo theme ukuthi nje inhlonipho, intombazana isigcine, intombi, insizwa isigcine bangangeni kuma drugs, bangangeni otshwaleni, kungapheli ubona ngento engenasidingo. So sihlangene ngalokho namhlanje. Omunye wothisha bakulesi sikole uncome kakhulu lusuku njengoba liqhuquzela ukuzigqaja entsheni luphinde liqhakambise nenhlonipho. I-respect ihambisana ne-discipline. So njengoba sibatshengisa ngosiko lwethu luthobile luzothile. So vele kufanele ubone ukuthi wena masuyale ayinto engahambisani nawe leyo. So ingakho siliveza lolu siko lwethu ukuthi lubaleka kakhulu nokuyiphatha ke nje kwentsheni amantombazane abafana. Ngoba kubaleke singabheke amantombazana kuphela kufanele bayiphathe nabafana bakhuliswe ngendlela kuye kuze ngithi ngathi ngaba nomgubho weinsizwa la ehlangana khona abafana bakhuliswe. Kube nemculo eyahlukene yesintu ukubungaza lolu suku obelihanjelwe nayinkosi yesizwe kanye nezinduna. Izindaba ezenziwa KZN TV bikuthi abantu maphumulo emacambini. Zingamashumi 25 kuphela kizithuke esele ngaphambi kokuthi umatikuletsheni uqala izivivinyo zawo zokuphela konyaka. Inhlangano engenza inzuzo obizwe NPC inikeleke ngokudla esikoleni zomphakathi wesizwe sokwacwebekhulu ezintathu zamabanga aphezulu ukuzobalekelela ke njengoba ke sebeqalile ngezifundo ezengeziwe zikamatikuletsheni okuzobalekelela ukuthi bekwazi ukubhala kahle izivivinyo zabo zokuphela konyaka. Lolu ke uhlelo oluqale ngonyaka wedlule behambela izikole bezinikelela ngokudla uma ke zinama camp abantwana sebelungisela izivivinyo zabo. Laba ke babone isidingo sokuthi ke bengenelele njengoba kubanzima kubazali ukuba ke bakhokhele lama camp. I-program yethu iqale last year ila khona esisuke silethe ukudla ezikoleni ezu3 zasendaweni yakacwebekhulu okuyibheki kusasa, ibheki kwazi kanye nomkhonto ama high school lawo ma3 kusuke ukudla kwe camp ka matric because ngabona ukuthi abazali ba struggleisha ukukhokha imali ye-camp, izingane zigcina zingasezi kwi-camp ngenxa ukuthi ukudla kukho. So ke ngakuthatha kwabasebahlombi bami ukuthi ngizohamba ngicela ama donation egameni le-organization yobizwa CPA. Ngiyabonga ngesupport engayithola ekomidini le-CPA including everyone usihlalo nalo lonke ikomidi. So sila namhlanje because of that. Izikole ezintathu zesizwe zakwacwebekhulu okuyibheki kusasa, ibheki ukwazi kanye nomkhonto yizo ke hlomulile kuxhaso lwenhlangano obizwa CPA ibambisene ke nesithulathula nezinye. Siyabonga kakhulu kubantu abasixhasile okuyithulathula bese kuba uchuma kuhamba nefoundation ebizwa ngoZRIS, kuba uKVG okuyinkampani ekhemikayo ogandaganda lapha eplazini, kuphinde kuba iPhilixton Engineering okuyinkampani nayo futhi esishiselelayo lapha eplazini, kuphinde futhi kuba uUPC inkampani yama truck asithathela umoba, bese kuba futhi iqhaza inkampani esenzela igardening yethu eplazini, kuphinde ke futhi kube nama individuals ke abantu abanye abadonateile. One of them is Mr. Ashley Willett, uKevin Drew, uThola Malembe kanye noThandale Ketanyana. Ngidlulisa ukubonga kakhulu ukuthi nje Nkosi yami ngiyacela na next year abanye abazwayo ukuthi bayafisa ukusipha ukudla kusize kakhulu umatric wethu kuzozo u3 kole, none of them get less than 80%. Njengoba ke zingamashumi 25 kuphela izisuke sele abafundi baqala izivivinyo zabo, isikole kubheka kusasa ke sivele ke sesiqalile ngamalungiselelo ele camp yabafundi. Lokhu ke kudla kuzobalekelela kakhulu njengoba bezimisele ukugcina irecord labo lokuphasa kwabafundi ngo100%. Last year sakwazi ukuthi sithole u100% nama distinctions ayinqwaba, obachelor bawu54 sathola nama diploma nje inqwaba. Only 2 abantu abathola u-H, it was 100%. So sobonga lokho ke ngesikhathi beqala ke kusilekelela last year ilawo ma results esawathola
and we're happy ukuthi ingane eziningi zethu sema universities ezaphasa last year naminye iminyaka. So ke ngizama ukuveza la ukuthi ngesikhathi ngibonga ngiyaveza ukuthi ne camp iyalekelela kakhulu spring camp to improve our results. Next year they will be doing the same thing ukulekelela improve our results ngoba masinama results amahle usho ukuthi abantwana abaningi bazoya ema university ngesikhathi beya bazobe kwandiswa amathuba emisebenzi kuqedwe ke ne poverty ekhona endaweni. Siphinde futhi seyitolo sibe siqhubeke nazo indaba zethu. Asiphinde ke sikwamukele imbukelo sabukele zona indaba ze1 KZN TV sikukhumbuzo bekuyizona behamba phambili osuku namhlanje. Owezokuthutha ukhala ngezamalambu alihlaza abasuswa bakhala ngomhlaba ngezigudle ulwandle kanti DA imemezele ezogadla ngaye eThekwini. Ake sibheke ngosini yezomnotho. Irandi lakuleli ke belu 17.43 cent maqhathiswa nedola lasemelika libo 23.29 cent maqhathiswa nopondo libo 20.35 cent maqhathiswa neeuro igolide lona lu $3,746.63 cent ounce welongahluziwe wona u$69.42 cents umphongolo. Ake sibheke ngosini yezemidlalo. Umqeqeshi wamabhokobhoko uResi Erasmus uthi ke kuseqhulwini ukuthi ke bawunqoba umdlalo wangomgqibelo weRugby Championship bengaqali ke nokusikhathaza ngokuthola ke iphuzu elengeziwe. Lo mdlalo uzoqala ngemuva kwemizuzu eli10 lishayele ke ihora lesihlanu ntambama eKings Park Stadium eThekwini. Isimo kwesibucayi kwelo ke Rugby Championship njengoba sekusele ke imizulwana emibili kulomqhudelwano eAustralia izohola phambili ngamaphuzu ali14 ilandelwe ke amabhokobhoko neNew Zealand ngamaphuzu ke ali10 iqembu ngalinye. iArgentina isemsileni ke ngayishakalulunye iqembu lithola amaphuzu amane ngokunqoma komdlalo kanti ke kuyenzeka liphinde ke lixaxwezwe elinye iphuzu uma lishake ama tries amathathu noma ngaphezulu kuneqembu elisuke lidlala nalo. Nasike isimo sezulu kusakusasa singalindeleka. Ngelize yakuqe bese kuphathele zona usuna namhlanje mina nawe sophinde sihlangane kusasa futhi ngasesikhathi esifanayo sale kahle. Abethuli bethu bezindaba baxhaswe iTulis Bayview Bridal ungabashayela kulezi zinombolo ezivelile